uhleli naye njengenhlukwane yempumalanga ntshonalanga ngoba umlandi ulapha noma ningasizana ngendlela zonke kodwa awumthandi lo brother lo uma ungamintroduce kubani kuJesu. We have found him and he brought him to Jesus. Now yabona isimple lento anizwani benizokhuluma ngikhuluma iBhayibheli nje ngikhuluma ngakashinje ngeke niyaliza iBhayibheli liqondile nje utholiwe uintroduciwe kuJesu wayizwa lento ubumnandi bayo. Hallelujah. Yazi ithi izalukwazi la ekhaya indala esayifica lapha sihlele lapha ephansi siqojeme zithi mayibuse zithi zizibumnandi imnandi lento mayithanda zithi zidla amasweet sihleke ke thina sithi hey namba laba ogogo sebedla amasweet enkonzweni beza uJesu omnandi man. Ya saphela ke leso stock esasemnambitha uJesu nango literally semnambitha simnambitha izalukwa. They enjoyed uJesu logo kwenza umahluko noma benza izinto bethandaza imthandazo yabo ingashayi phansi. And he brought him to Jesus. Number 2, Lord. Andrew finds his brother. Simple as that. Uloya uzomlanda nini loya? Kangebuza. Uyakwazi usindisiwe. Yini into esihlale lapho manje masingakwazi ukulanda abantu? Sihlalele nje ukwenza imali. Singcwabane. Nalomdladlana ethi yabhede kwesisikhathi. Leyo ngcwabane. Enkozweni. Singcwabane. Hayi. Yabona ukudlala lokho kuyabajwayela abantu. Ngiyanitshela impela. Uyabajwayela abantu. Uyabona laba bafike kamva uNkulunkulu engasasebenzi ngalamandla amakhulu bebona lezi zinto esenza abantu ibandla ke leli lemnandi sike sithola ithuba nje lokuthi sidlale. Udlala amadoda amadala nentsheme. Kodwa akho umuntu ongenile la. Niyazi lokho ukuthi sibe sendaweni kube ngathi azange sibe khona. Akube njalo phela. Ukuthi sibe sendaweni kube ngathi azange sibe khona. Hayi khona. Bebesala bexoxa. Ngoba besenza into right. Owesithathu olandiwe verse 43. The following day Jesus wanted to go to Galilee, and he found Philip and said to him, "Follow me." Lona kube nenhlanhla ke lo uDotsho uJesu. Ube nenhlanhla lo wathi maye hambela nje uJesu wambona wamthanda wathi follow me. Yabona ngikhuluma ngama individuals lapha elandela uJesu ngobe eintroduciwe. Asikhulumi ngemass evangelism lapha ngoba uzothi wena hayi mina anginaso sokuqoqa abantu abaningi kodwa ngabaqoqa one by one. Awunilalele. Ungabenze njani? One by one. Kade kukhulunywa adikhulumala mfo Mageba la ethi umuntu lona uzofundisa abantu engabaphendulanga. Awu wena ufika uzofundisa nje awuzali wena. Wathi omunye umfundisi kwelinye ibandla wathi no
umuntu abantu abasandophenduka abafuna ukubhaphathiswa bezela ngaphambili bonke beza wena waphenduka kubani ngaphenduka kumambani oza mambani mana la wena ke kusisibani woza sisibani uzomala eceni kwakhe wena ngabhuti obhuti bani woza bhuti bani uzomala eceni kwakhe khamente lakho leli wabiza abantu abasebenza ababonakala ebandleni ngobani anizwa kahle abantu abazalayo kwabonakala ngobani lapha awuswake thina sikhama sizoshumayela sithi hlala phansi sukuma gijimisa abantu abangazi balandwe ubani balandwe kanjani uthi ke niyabona ke akho ndoda ezophaphathisa abantu lapha elder kuzophaphathisa abantu akho mfundi uzophaphathisa abantu lapha umuntu uzoyiphaphathisela umuntu wakhe bafuna ukuphatha abantu bengazali hlala phansi ufuna usuphethe lapho usumkhulu usushaya imthethshayela abantu ongabazi bafike kanjani la asiqini isiphandoka ngqi indoda ayiqinise kubantu bayo iyaqoqelwa nje iqoqela ebesizophamisa izandla ke upho wakho subaqinela nje uzothi mina ushemeni wabantu ongabazi bavelaphi. And the following day Jesus wanted to go to Galilee, and he found Philip and said to him, "Follow me." Now Philip was from Bethsaida, the city of Andrew and Peter. Oh, it's the dolophe lot zasendiswa madoda. Hallelujah. Siniswa insizwa zasedolobheni laseBethsaida zaphenduka sewuedeke manje uPhilip bese kufike uAndrew kwafika noSimon sokufika uPhilip manje udonso uJesu, "Follow me." Bakhona abakaJesu begudu azobabiza bona njengoSawuli. Sizwana? Azobabiza njengoSawuli ngoba ene special ministry afuna bayenze. Kodwa bakhona bafuna bebizwe nguwena. Uyazi laba bakho bakulindile nje. Bamangela uthuleleni. Ngishaba angisho umuntu ozothatha ivesi uphamisa ivesi uphatha umbhobho ukuthi kakhulu umbhobho la person to person xoxe naye mfowethu ungayibulali ikhona indlela yokusinda kuJesu. Uyabona manje uyapha uyabona uyaphela manje uyaguga bese nawe sikhula sonke manje uyabona awubheke ebusweni asithathe isibuko siyaxoxa nje siyazana nje asithathe isibuko uyabona ukuthi yabimbimbi ingconywanisa ayinekile mbijana eyakho manje senze nje. You talk to the person. Oh, amwini enani uthi ngifuna ukuthandazela manje ngaphamba sihlukane. Ngikuthandazela manje sekuyimini umfundisi wakho manje. Ubeka izandla ukuthandazele khalimela umoya othanda utshwala aphile avuka hamba. Now soku Philip manje laphana uma sehla siya ku verse 45. Uyabona ukuthi kuthiwa lapho Philip found Nathaniel. That's the key word. Nilale
kulento ye core business as far as soul winning is concerned. Core business ihamba ngalamagama, so and so found so and so and brought him to the Lord. So and so found so and brought him to the Lord. Hayi madoda. Hawe madoda sizokwenza njani? Asiyende ekhaya kodwa. Angithi sinala amakhaya. Asizokwazi ukuyenza la manje. Kodwa masifike ekhaya ama youth leaders, ni committee nalaba sebenza nabo ke bahlale phansi. Uma bengenalo ulwazi, empower them. Nilalele. Yenza njani? Empower them ukuze athi amahloni lana avela kuSathane. Yes. Amahloni avela kuSathane so that uzohlala wena ungazali la ibandleni sizalele wena. Sizalele wena nje ebese uyabafaka iswebhu webatalapha. Thina siyazala ngapha uyatalapha ngapha wena. Ugibela amahashi wena. Ubona injomani ugijelo. Kanti umuntu ozalayo, hallelujah, understands ama birth pangs ukuthi angakanani. Praying, fasting, agonizing in prayer for a special person. Uthi uyaya kuyena avela kushaya ngenhlanekela, and you go back uthi angeke ngimiyeke. Lord, ngimfuna la. Ulengisizwe akaZulu. Umphehle ukhambeni. Awu ningezwe kahle. Umphehle phi? Umthandazweni ke lapha. Ngifuna ujabulani Nkosi njengoba ngilapha nje. La ujabulani ngiyambiza ngegama lika Jesu. Ujabulani ngiyambiza ngegama lika Jesu. Akanga njoku 10 nje ebusuku manje akangalala. Akangibone sengifikile. Ngoba kamazi uJesu phela. Akamazi uJesu ubona mina. Uzowethuka baleka phuma endlini yakhe emakuqhamuka kuJesu. Funa kufike mina. Uma ene cell number yama vele angisha ufuna la emzini wami ngithi sekufikile. Ngizomlanda ngoba kufuneka naye lethi iBhayibheli makukhulunywa ngembongolo leyani kwathiwa mabeyibuza ukuthi nisaphi inkosi yayifuna. Ujabulani inkosi yamfuna, akafunwa isonto, ufunwa inkosi. Sukani madoda. Simphehle emthandazweni, akanifunda ukuthandaza bafana. Mantombazane funani ukuthandaza, limzana ulibala imakeup lapha. Yashona ilanga bayafa abantu ezweni nilibele. Praise the Lord. Amen bo. Ya nibani bahle nina ngezwe ikhehle likhuluma. Ibani bahle. Praise the Lord. Amen. Now, you umuntu uyamdumba. Siyazwana? Umaze njani? Uyamdumba. Umbizeko khambeni, umbizo khambeni. Uzokutshela umoya engcwele hamba kuye. Usephelile, he is ready. She is ready. Kuthiwa ke lapha Philip found Nathaniel. Kulama cases lana engikhuluma ngawo, somebody or someone found someone or somebody. Niyezwa ndaba zami. Now cabanga indaba le kaNathaniel, uma uPhilip emfumana embiza, ekumbizeni kwakhe uPhilip leyo nto yasho ukuthi uyaphuma ekufeni ungenaphi.
uyaphuma ezonweni ungena ekubeni umntwana kabani. Uyaphuma ebudlelwaneni noSathane usezoba nobudlelwane nobani manje? NoJesu. Ulande ubani? Ufeli. Uthole uNathaniel. Now, uma sikhubeka laphana siyabona ukuthi ke abantu were transformed, were changed through others. Ngeservice yabanye bebakhonza bebalanda ngoba bebathanda. And indaba lena yoku ulanda abantu ezonweni ihambisana nothando lukaNkulunkulu lutheliwe ezinhlizweni zethu. Lalela. Angifundele uJakobe, ubani befunda? Jacob chapter 5 verse 19 no 20. Jacob chapter 5 verses 19 and 20. No Daniel chapter 12 verse 3. Indaba lena ungeke umsize umuntu ongamthandi. Umuntu omthanda uyamlandelela. Bona thina sinengane nje ezindala uyithanda noma ingasezwa. Awanizwa. You don't disown your child. Awundoda lutho. Uyinika ba? You can't disown your own flesh and blood. It is upon you ukuthi wenze sure ukuthi eventually he is on my side. Bwana ufunda. James Uma ulanda umuntu osezonweni, number 1 wenzani? Usindisana umphefumulo wakhe. Nilandele? Number 2, usibekelani? Unciphisa izono emhlabeni. Amen. Wenzani? Unciphisa izono emhlabeni. Bayancipha abantu abenza izono. You may take it lightly ukuthi umuntu oyedwa. Kodwa izona bezozenza nemikhuba bezoyenza nezinto bezozenza kubantu ezibhlungu zinqanyuliwe ngokuthi wena umintroduce kuJesu. Uthando lusibekelani? Inqwaba yani? Elika Jesu uJesu wenze njani? Wasibela inqoba izono zethu. Now thina in turn we should move in the same way. So hamba semboza izono zabantu ngegazi lika Jesu. Sibabizile enkosini, sibabizile ensinisweni. And lokho proves ukuthi uyamthanda umuntu. Unobo lomgxeka nje. Ukumtshela ukuthi uyilokhu nalokhu nalokhu akumsize lutho. Umtshele ukuthi uyathandwa uJesu. Despite the simo lesakhe esibhedayo eshaya inkosikazi, hey mngani wami uyabheda. Kodwa uJesu uyakuthanda ungayeka ukubheda. Ngoba izo uDaniel chapter 12 uthini bokwenze njani lapha abazuza imphefumulo. Right. Verse 3. Abanjani labo ke? Usho ukuthi labo abazuza imphefumulo banjani? Balayitile. Labenze njani? Kusho ukuthi nje umhleli nje kukhona le wisdom ngena unale yasesikoleni yokubhala incwadi uphase ngama distinction. Kodwa ushoda ngewisdom efaneleyo. Ezo accumulatela ukuthi ukhanye njengani? Njengesiganyisi. Niyangizwa mzami? Now it would be a pity ukuthi
abaningi abekho la abazalwane kodwa le nombolo engaka la bangabikho abantu abawise, bangabikho abantu abazothi ekugcineni at the end of their journey athi master, well done my children. Hallelujah. Athi nenze kahle, you shall shine like stars. Hayi ngoba wenza into eziningi, because you have won souls. Wamboza inqwaba yezono zabantu engabe ufa abantu kwachitheka imizi, kwahlupheka izingane zaze zafe ngathi zazizalwa abantu ababengekho kanti zazalwa abazali, into nje izono zasuke zanda zagila imikhuba. Turn many to righteousness shall shine like the stars forever and ever. Amen. Akusinto ezophela mntanami. Forever and ever. You will be shining forever and ever. Lokho ke kukhuluma nge-eternity mntakwethu. Akukhulumi ngesimanje. Uyamthanda umngane wakho? Uyamthanda ubaba wakho? Into ehluphayo ukuthi singabantu sisuke umuntu ongenzi kahle simcasukele. Angithi nje for instance phakathi komndeni, uma ubaba